I am Suku Buthelezi ku Facebook kanti ke lapho si live khona namhlanje ethi ngibona ukuthi obani ke abangithumelela imiyalezo yabo hey bafowethu ama stars amangaka bafowethu niyakwazi ukuthi kusho ukuthini lokho niyazi ukuba nama stars angaka bafowethu kusho imali ngiyabonga kakhulu bafowethu ngiyanibona awu kodwa Nkosi Thula Mhlophe usuphumile mfethu kade ngikubona live nje nawe awu kodwa bafowethu uthi ngibona omunye ukuthi ubani ngibona uThula Mhlophe la ngibona uThembelihle Vilakazi uthi yes indeed ngingelele unonzuzo Nzuzwana Mtshali to we love you ngiyanthanda nami kakhulu sisi hey Nkosinathi Dlomo usithandiwe Mlotshwa umbali hawe ma umbali usiyabonga Mabika nomcebo endicaba unonduso Khela Sithandwa Mcobothi uPhiladla Mini ulubabalo Nogobela usinenhlanhla Ntshali uphilika Mantshinga Luthuli Awande Cele uPhakimpi ubani Phakimpi Zondo Mlungu Ndangamandla Sipho Elvis Fiso Junior Mahlaba Umbuyiseni Zikode uthi wamuhle Jehova ubanilo unto zokuzwa ngizolulama mfowethu ngizolulama hey iyagijima bafowethu ayangena ama messages enu angena ngobuningi ngiyabonga kakhulu bafowethu le support yenu iyangimangalisa empeleni bengazi ukuthi ayikho into engonikeza yona kakhulukazi efana nale ngoba nina niyazi ukuthi kusuka kuphi eminyakeni eminingi ngisakaza kusukela ngo2007 uMakhosi wakakhoza enginikeza iopportunity yokusakaza kulowa msakazo ngo2007 kodwa ngo2008 ngaya kumsakazo lo omkhulu kunayo yonke Africa ngasakaza iminyaka engaphezulu kweshumi ngithi kwaba iminyaka o15 lokho ningesekile ngafika kulowa msakazo sasingaphansi kwemillion ngiyakhumbula ngithi sasingaphansi kwemillion kodwa nina nalandana saze saba u3.6 million umbuzo omkhulu uthi uma sake sathandwa abantu abangako yini engenza ukuthi labo bantu bangasithandi manje okwethu nje kuphela okubalekile kakhulu ukuthi yini esizobe siniphakela yona yini ezobe sininikeza yona nokubaleke kakhulu ukunilalela and asinayi excuse ngoba akukho lapho esithi khona kune management okufanele siyoyilalela yithi management yithi esinqumayo so nilalela sihlale phansi nethimba sicabanga ukuthi lokho enikushoyo nenikubukayo nina siyokwenza kanjani ukuthi kube impumelelo okubalulekile kulesi sikhathi esikusona ukuthi umsakazo awusafani nakuqala umsakazo njengamanje ususe esikhathini lapho ngabe ufuna ukuthi ube global ngicela ukuntshela ukuthi lo msakazo esikuwona namhlanje uyakwazi nokusitshela ukuthi namhlanje silalelwe abantu abangaki njengoba ngisakaza manje uyakwazi ukusho ukuthi bangaka abantu abangilalele uyakwazi nanokusho ukuthi mangaka amazwe asilalele namhlanje uzomangala mangikutshela ukuthi mathathu amazwe asilalele namhlanje indlela lo Facebook page wenu opowerful ngakhona ngiyabonga kakhulu bafowethu nina nonke Mzansi nina nonke South Africa nakulamazwe amanye asilalele uzobheka ukuthi imaphi lamazwe asilalele kodwa iyakwazi ukusitshela ukuthi 3 countries alalele lo msakazo ngalesi sikhathi ayikho ifrequency ngane kwethu ayisekho ngempela ifrequency kodwa kuzokwenzeka nje ukuthi einsukwini ezimbalwa njobe senikwazi ukuthi nithole kuma app emsakazo iVoice of Life Radio le uzokwazi ukuthi nithole kuma app omsakazo lapho kutholakala khona yonke imsakazo yase South Africa na uzokwazi ukuthi uthole lapho njengoba nje ukwenzile ukuthi uye kule link Nkosi yami laba ababuza ifrequency ilaba abayibamba manje la okay kune link esikuthumelele yona lapha yana uzoya kuyo ngithi online radio ngani zakwethu ifana njengokuthi akufani nomsakazo lo ojwayelekile obuyaye wona uyofuna kwi-frequency kodwa ngithi uyakhumbula ukuthi uma ngabe nawo loyo we-frequency uma ngabe kuukuthi awufike ngenze example eCape Town ukwazi ukulalela online
awangena ama-stars bafowethu angena kodwa Nkosenhle Xaba ngane yama wena ngaqala ngawo ukubona ama-stars alokho engenile baningi-ke ngiyabona angene njengoba ngihleli la awu bafowethu aletheni ngani zakwethu ngiyayibongela kakhulu so-ke bengisathi njengoba ulalela online angithi ubukwazi ukulalela nalo msakazo engangikuwo ngalesa sikhathi uma ngabe ukwelinye izwe noma ukwi-province lapho lo msakazo ongafinyeleli khona usilalela kanjalo-ke namanje yingakho siwubize ngokuthi umsakazo global ngoba noma ngabe ukuthi uphesheya kweyilwandle umuntu uyasilalela noma ngabe kuthiwa kwelinye lamazwe se-Afrika uyasilalela so yilokho-ke esikushoyo i-online noma i-digital radio isebenza kanjalo. Yingakho nje sibheke amamiliyoni ayishumi ngaphambi kokuthi kuphela u-2026 ngoba siyazi ukuthi kulula kakhulu ku-reacha labo balaleli 10 million is our target ngo-2026 ngeke kwenzeke bafethu is it too big? Is it too big? Am I being over ambitious? I'm sure the return is powerful enough to produce 10 million listeners. I'm sure, Buffett, I'm sure. And the digital space is actually wide and big enough. Ingakwazi ukusinikeza leyo angena ama-stars, Buffett, angena ngizokuthi nqi. Eyo. Kodwa Buffett, uSifiso Junior mfowethu, phela Buffett ngithanda kangaka. Phela Buffett ama-stars imali ngani zakwethu, ene sayidinga kakhulu imali. And ngizoyicela ngaphambi kokuphuma. Cha ngizoyicela Buffett. Ngeke phela ngime ngedwa. Ngeke ngime ngedwa ngidinga nina ingane zakwethu nake nangizama nake nangimisa nangelinye ilanga saziwa kangaka nje ingoba sakwazi ukwakhela abantu izindlu safundisa izingane ema-universities sisemsakazweni kodwa umsakazo ukwenza izinto ezinkulu ngisanithembile futhi nakulesi sikhathi. Siyishumi-ke kuphela imizuzu manje ngaphambi kokuthi kubumbane ele-10 nomuvo sizolibeka phansi uma ngabe kubumbane ele-10 nomuvo. Ngiyabonga kakhulu Wiseman Ndebele, MN Khabahle, banomunye umbeki insika Thamsanqa Siphumelele mfundisi Maduna angena ama-stars ngiyabonga mfowethu bafowethu ayayangena ama-stars so bazocakeka no Mark impela uzocakeka ukuthi akwenze njani namhlanje angena nje angena egeleza nje ama-stars ngani zakwethu ubani bafethu hayi angithi yazi ukuthi uyayazi lento yokuthi ngi-speechless yo Mvulane I'm being loved angisambonanga ubani lo vele wathumela 100 ama-stars oyosithela lapha yana hey sengokubonga lapha ephejini uyeza mfowethu